Bangani bami, ninjani? Hayi nami ngiyaphila. Ngidlala khona nje ukukhathazeka. Ngikhathazwa ngikhathazwa abantu besilisa bangani. Abantu besilisa banenkinga bangani bami. Abantu besilisa abazwani nokugcoba izinqa. Abafuni ukugcoba izinqa. Izinqa ziyagcotshwa abantu besilisa. Uyigcoba izinqa ungayiziphi, ungasho ukuthi zizobuka ubani zigcobe. Uyazi ukuthi ena ayikho inkinga edlula ukuthi mase sihamba siye ekamereni siyodlala umdlalo wasekamereni, khumule umuntu wesilisa, veza izinqa ezimhlophe uqede lapho usuyivezile izinqa zakhe ezimhlophe. Sidlale siqede. Phela futhi makudlalwa ke nje akukho ukuthi sibambana kabuhlungu noma kamnandi, usisuke senza nje sisuke silawulwa imudi ngaleso sikhathi imudi sokusilawula. So akukho ukuthi ngizokubamba tender care, ngizokubamba nje ngendlela ngizokubamba ngayo. Uthini ngezinqa zakho lezi ezingagcotshwa ezomile ezingagcotshiwe? Siqede ukudlala inkonzo wasekamereni sirelax. La sengirelaxele nje kamnandi. Uyasuka wena. Mama, oh baby, ngibheka la ngemuva engathi khona into entsontsothayo. Intsontsothaphi? Entsontsothapi? Ngibheke. Umthintsila wakho usudabukile ngoba wena awugcobi umthintsila. Usho ukuthi phela udabukile ngenkathi esidlala. Sekufanele mina manje ngibheka umthintsila udabukile. Gcobani izinqa bafana, gcobani izinqa, zigcobeni izinto azithanjiswe bakithi. Nazo ziyadinga ukuthanjiswa. Hayi bakithi, hayi.